Ube nebhadi njengoKhuzani. Ngeke. uKhuzani yena umuntu yonke into ayiphilayo ongayideserve. Ilona artist phela esidala uMaskandi eliphila impilo elingayideserve. Yabo. Liphila impilo elingayideserve. If akha kubo akufanele akhe uKhuzani. If akho isflat ibengafanele akhe isflat bekufanele aqala konke igceke. Uma eqala ngokonke igceke bekufanele arufe indlu. If erufe indlu bekufanele aganwe. Ifo ephila nomunye umculo akufanele aphile nalomculo bekufa aphile nalo ngoba wangakube enkandla. Uma esephila nomculo wasenkandla uKhuzani ubelethisa abafana abangakubo. Ujwayeza abafana abangakubo onjoko. uKhuzani uma sexabene nomuntu bekufanele ayilungise leyo mpilo leyo. Uma uKhuzani ephila nomuntu kahle kufanele axabane na bafethu. I understand that lento abafethu necela uKhuzani. Ne understand it what abafethu lento necela uKhuzani ukuthi yini. Mumva nje uKhuzani sekufahlukane nemanager yakhe. Wakwezwaphi leyo nto? Wena nje selokwaphila wakwezwaphi leyo nto kuzovela nje asuka uKhuzani athwala ikhanda wezuma. Mfowethu ngeke ngisakwazi ukuphila nawe awuyini na? Hey labantu abangangithandi bathi angingaphili nawe labantu abangamfuni. Labantu abangamfuni. Athwala ikhanda shaya icingo. Mcineka ngeke ngisakwazi mina ukuphila nawe Mcineka. Awuyini kwenze njani na? Hey labantu phela laba abangangithandi bathi angingaphili phela nawe. Hawu wakwafihla nomcineka indlela aphila nayo nangoKhuzani. Akazi Mcineka ifihla leyo nto leyo. Muva nje kade sizwe ivoice note ye-artist lifisa ukuyisondeza eduze komhlelo omcimbi. Okusho ukuthi impilo vele ephilekayo. Mawufuna ukuzama umuntu ofuna ukuzama usondeza abantu aba-right empilweni yakho. uKhuzani unento e-right emculweni, une-fan base, unomculo omnandi, uyathandwa. Iyinto edingwa umhlelo omcimbi leyo. uKhuzani umculi udinga imali emculweni, udinga umculi umsebenzele, udinga ama-event. Kufanele umhlelo omcimbi asondele eduze kwakhe. Ngaphandle uma ngake ngizwe mhlambe kuthiwa mina uKhuzani uke waperforma yedwa ke emcimbini yedwa ke kwangaqashwa umuntu ke eceleni hayi nami ngingaqala ke nginyusa inhlonzo lapho ukuthi hayi ngiyagangeka la. Yabo. Mina ngikutshela ukuthi umcineka uma engasafihle noma ukube befihla indlela aphilelana ngayo noKhuzani bezoshuta nina ngamakhamereni nipost asibabonile bebesemashumi lonje kudliwa amadombolo. Bazama ukufihla yikho lento yabo lapha kade sasibabona nina futhi benzihamba neyigobholo ntana lento nithi abayifihle futhi kwipublic uma sebeyiveza futhi isiyimbi futhi kunina isiyimbi futhi kunina. Bafowethu lento enicela uKhuzani nani bafowethu mangase kuthiwa ilisteni phansi ningake nibuke kahle uma ukuthi ingqondo zenu ngempela ziyasebenza. Ningake nibuke ukuthi yazi bafowethu ngempela umuntu sifuna abe robot. Nifuna abe robot lo muntu. Nifuna phela emhlabeni wakhe yedwa enza into ngendlela yenu ukuthi nina nithini. Akekho umcone iphathi njengoKhuzani. uKhuzani ulawulwa abantu abangamfuni ukuthi aphile kanjani ukuze bezomfuna. Bethe ufuna ukufunwa yini noKhuzani. Bethe ufuna yini nokufuna ukufunwa yini noKhuzani. Yazi into ebi bafowethu ukuthi uKhuzani uyabheda njengawo umuntu. Aphambuke njengawo umuntu. Kodwa kuyoba nzima nakithi ukuthi sinivumele ngelinye ilanga ukuthi la uphambukile. Kuyoba nzima nakuye ukuthi avume ukuthi la ngiphambukile ngoba bafowethu ngishe right nina nihlezi nizombeka amabala. Ngishe right ukhiphile album neyincoma nithi mnandi ukhona kodwa lo ofika ufaka umbono wakho kodwa ukube uphila leya mpilo oyiphila eqala uzophila kanjani impilo yodwa. Akunina nifuthi nithi uphila impilo eyodwa. Anginina futhi nithi wenza into eyodwa kashintshe. Mina ngokwazi kwami uKhuzani mhlawumbe sengathi kushintshile kule album ayikhiphile uyena ukuthi usiproducele
kube ubaba lo osashiya emhlabeni esedlalela ucela umusa uBasket, nanokuthi eqala umculo labantu abasamproducela namanje sebehamba nga-2, abasahambi nga-1, but kusayilaba abantu akakabashintshe. Ngeke-ke uKhuzani phela bafowethu kuthiwa aphinde empilweni engakuculi. Uzorekhoda phi? Uzoyenza i-voice note akhiphe ama-album afana nalawo kade siwezwa nje agejile. Ukuthuthi ocula nge-voice note, arekhodwe nge-voice, a-release i-voice note. Ngoba phela kuthiwa angaphili-ke nalabantu-ke asephila nabo, aphindele empilweni yakhe engakoculi. Into enjani leyo mfethu? Uyicela kanjani nje into enjalo? Hey bafethu, mina angi-understand bafethu, angi-understand, angazi bafethu, angazi. Niyadlala kodwa bafethu ngaleya ngane, kufanele nikwazi lokho. Nani ngeke nize nikwazi ukuphila le mpilo eniyifuna ayiphile, ngeke nize nikwazi. Njengoba nahluleka nathi nibeka imibono ngepolitiki, baqhamuka abantu abanemibono ehlukile, nacela abantu ukuthi nifuna ukubashaya. Nifuna ukulwa nini umuntu mebeka umbono ngey'mpilo zenu? Funa ukulwa umuntu angabashiye kodwa ngeke ungihlule, ngizokushaya, ngiyisiqhwaga mina, ngiyinsizwa mina. Nijaha lapho ngoba uKhuzani akaze akuqhakambise lokho, alona ibhokolo. Nayibekela nje nehlephulele umkhoma nje, umuntu uhlephula la athanda khona. Uthanda ukuthi akhulume ngesiginci, ukhuluma ngesiginci. Uthanda ukuthi akhumule irasta, akhumule irasta. Hayi mfakaMpungose, ngiyakufisa ukuphumelela, kodwa uma kuwukuthi kuza ney'nhlambe ey'nje futhi, hayi, sizogcina sikwesaba.